Sanibonani guys, igama Nqobileni Basela Mazibela eyinimbango mhla ka-14 November. Yo guys, inhlanzi ishelwe ngamanzi kuhlathi njengoba nje uLazarus benozoleka bafike qathatha emzini wakhe bezomtshela ukuthi lalela bhuti, sesiyazi ukuthi wena uspende imali engaphezulu ka-1 million ukuthi nje ugcine uqhawe umkhulisa wedwa engasondelani nonina. And baze bashona nokuthi le information bayithole kuThumeka. So uThumeka guys bamqhathile, yena benohlathi bayaxabana njengamanje. Uyasho naye ukuthi lalela Hlathi, asiphume kubavumile ukuze singaye ejele. Mekuwukuthi siyaqhubeka sithi sifuna ubavumile akhulele lekhaya, sizoboshwa ngoba ngampela sayikhipha imali, safuna phela ukuthi uqhawe akhuliswe yithina sobabili, angabi involved uzoleka. Usethi uHlathi lalela, angiyisebenzi-ke mina leyo, anginako ukusatshiswa mina uLazarus benozoleka, eyami ingane ngizoyilwela mina, kumnyama kubovu, angeke nje angishowa nawo oluncane uvalo. Lapho-ke lento isiyenzena nokuthi relationship kaZoleka benoLazarus iqale nje ukungabi ne-trust ekhona, njengoba phela uLazarus ubemthembisile uZoleka ukuthi ngeke ampimpe uThumeka kuHlathi. Kodwa-ke uLazarus wamane washintsha ukudla epletini, wamane wayibhadlaza indaba yokuthi uThumeka uyena obatshelile ngamanyundululu kaHlathi. Ngangapha-ke uHlathi benoThumeka bazwene kahle hle, ngoba ushilo ukuthi kahle kahle ngibethreyile wena Thumeka, senza into nawe, emva kwalapho uyahamba uyotshela usisi wakho yonke into esiyenzile about 20 years ago. How dare you? Usethi uThumeka lalela, yebo ngikushilo konke engikushilo, but angeke nje ngiyoze ngiwagqoka ama-avaron a-orange, angiyi ejele. Wena phuma kubavumile ukuze thina singayi ejele. Guys, inkani kaHlathi, umane-ke nje uHlathi wagoleza till the end. Kwale ngisho sekufika uZoleka-ke manje-ke benoLazarus okwesibili. Hhayi, wamane waqhubeka ubhuti wathi nje aninabo ubufakazi, aninabo nalobuncane ubufakazi bokuthi ngiyenzile mina lento. Uthi uLazarus usuyeke ukuthenga umuzi, uspende imali engango-1.2 million. Yazi le mali bungathenga ngisho umuzi uhlale kahle ney'ngane zakho, but wena uthatha leyo mali uzoyinikeza uMr Shezi ngoba nakho nje ufuna ukugcina uZoleka engamtholanga umntwana wakhe, engamkhulisanga njengonina. Hawu nesibindi. Usethi aninabo ubufakazi bayo yonke lento eniyikhulumayo, ngakho-ke mina ngisazomlwela ubavumile. Hey guys, kanti hhayi sebehambe bambheka baze bamthola uMr Shezi. Umane wafika qathatha washo ukuthi hhayi, amahlathi aphelile-ke ndoda, isikhathi sokuqamba amanga siphelile manje. Ngicela nje ukhulume iqiniso, uphinde futhi wazi ukuthi mina ngisanawo wonke ama-records ukuthi mina nawe sasiba nama-meetings, back to back meetings, sizama phela ukuthi uZoleka i-request yokuthi athole i-custody yomntwana ingafiki ngisho ukufika enkantolo. Hey uHlathi guys, aphelile amahlathi okucasha-ke for yena-ke manje. Ngisho nalobu bufakazi ebethi bebengenabo, hhayi bufike qathatha in a flash, uMr Shezi usaphila, uMr Shezi ukhona ney'nqotho zakhe. Ngoba ayikho into edlula imali madoda emhlabeni, ngoba phela siyazi ukuthi iy'mali zikaLazarus noZoleka zonke lezi ey'khiphe ngisho uMr Shezi la bekade ecashe khona. And uHlathi-ke manje akasenayo enye plan anayo, kumele nje manje amkele, avume ukuthi ubavumile, angeke akwazi ukumkhulisa ngoba bazombuza enkantolo ukuthi njengoba ufuna le ngane le kuthiwa ubavumile, naye ufuna ukuthi uyisuse kunina for 20 years njengoba nje wenza nakuqhawe waze wakhipha ngisho iy'mali ukubribe abameli. uHlathi uzoliluza leli cala whether he likes it or not. Akayeke nje inkani, avumele uLazarus benoZoleka bakhulise umntwana, ubavumile bodwa. Guys, aphela lapho kaMazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.